Yeah, sanibona. Igama uXolile wakwaSpear. Ngicela ukuthi nihambe nathi-ke namhlanje siyovakasha kaGogo Mantombela, ube omunye wonomehlo besinabo kwisiko lokuhlolwa kweyintombi oshiya emhlabeni ngo-2022. Hope you guys will enjoy. Mwah. Usifake izinto zakho uma sinaba sithi konke kwakho kuba yileyo nto. Ingakho ngithi ihamba ngomuntu ngoba iyafika kuwe unezinto zakho engcolile asindawo. Angeke izisebenze le. So ayikho into yabona isinto just that nina ni masenza into zesintu ngibona ngathi sisemuva ngathi simva kwani ngoba siphambili kakhulu. So this helps you with stuff. Like what? Yo, I am in disbelief. And awusebenzisi kakhulu nje uvele nje uthi nje bese ngiyabilisa lezi zinto zakhona uzenze. Ngenza kanjani ngiyabilisa? So ukuphalaza kunenhloso yakho. Ukugquma kunenhloso yakho. Like you can't do all of them because of lokhu kubamba la. So indlela zokuyisebenzisa zihlukile. Kodwa yona ile. Uma ufika endaweni eziphezulu lapha yabona uma ufika nje mhlawumbe uyalingana istaff. Uma ufika kuthiwa hayi umuntu wala inani. One of the things ozothola ingane. Latoya's lies. Le uyayiwasha nje uyiwasha. Uyihla nje uyenza. Uyaphila nje uba umuntu. Ingane kwani? Uyiwasha manje. Taste lakhona linalo taste lakhona. Uyenzani uyidla khona ihlaza? Le uhlaza. Angithi ufuna ukulanda izinto zangokuhlala. Awuyidle ngibo? Awuyidle ngibo? Indaba kade ungafuna ukidla. Got him. We fucking got him. Uthi idliwa yithi kodwa yena afuna ukidla. Khona aphela benginendlela ezala eNewcastle khona engikwenzile. So mangenza lo nya override. Khona kwenzela ibo. Uyageza ntwana ungeke ufike. Yiwo kathelile yazi. Yiwa se. Nama orange impela na wathelile ukuthi ngoba na Asahlaza. Ngiqhamuke ngalesikhathi sehlaza kodwa lapha ubani May June. Asuke esezuthiwe ukuthi ngoba ke selokishini ubhoka ukweba. Bayangena bebe. Ile ngisho ukuthi nje emalokishini yo even umango yo ingane ziwenzani ukuthi ungalimala ngempela. Isikhathi ngingifane ngijule nje. Vele ngaze ngigcine nginyazwa abantu bezothatha isihlahla. Bazothithiza abantu. Ande. Sangwe. Ayanda. Uyawazi umathithi ibala? Nangda. Azovela kuthiwa ndinisenyanga labanye. Hey. Ya okay, dosifuna umathithi ibala sifuna konke. Nayi ngibheke lokho. Nayi. Abanga khona ne. Siyavuma. Vumi. Ah manyosi. Ndosi. Nangu mathithi ibala. Nangu. The spider cactus. Mawokanga nje. Yabona ngaphathela umama uloni lapha egcekeni. Igebebe lezi zithanda kakhulu. Bafuna ukuthi abalaba basibambe inkunzi eqhubeni. Uyoshiya ukuthi mathithi bala lana. Nihle awazi umbone efake naku DP yakhe. Efake lezi zinto engane ongazazi. Sekhulile. Akazi nje update. Angazi Sekhulile. Thatha uRoslyn sisi. Nje uvela ushado ongenaso. Lalela. Siyamcela. Kodwa phezulu kodwa nesimanje ngiyabe senisi uRoslyn. Ndabe ngaka. Gaxa sendaba.
Ngicela ukunitshela before. Cha msebenzise after uRoslyn. Yeah. Ungamsebenzisi manje. Hayi phela kodwa manje ngithi vele usazo. Angikho sure ukuthi plastic eli-1 will do justice for us. Awu yankulu kanje. Uzosikela madoda, ngisiya